Yebo, ingane zakuthi, impela sibona laphana ke iciko likaMaskandi nelibekwe njengenkosi uMaskandi bephelele emcimbini Impucuzeko. Yebo, ingane zakwethu, impela sibona laphana iciko likaMaskandi nelibekwe njengenkosi uMaskandi bephelele phana ke emcimbini wempucuzeko Maskandi Festival obuseThekwini ke izolo ke ePeople's Park. Bafethu, ngaphambi basigibele kulona leli daba, ngesiqale sinibingelele kuyona ke Imbuso Sithi MTV. Sithi nje masiqala ungena kuyona nge-channel, ake wenza kulungile, uciphize usubscribe nayo notification bell khona uzithola zonke izindaba ke eshisayo nazo ezitrendayo. Ake wengane zakwethu, impela sibona laphana iciko likaMaskandi ke nelibekwe njengenkosi uMaskandi bephelele, uyiBlaze kazwelonke ke, abanye bathi oMayukathi, nowazi wakho laphana ke endimeni ke yomculo kaMaskandi ke eloko ke etrend njalo ke kuzona ke lensuku. Bafethu ke, ubonga kaqedi ke phana ke ekubahleli bomcimbi Impucuzeko Maskandi Festival ukuthi ke bamnikeze ithuba lokuthi ke ahambe phela ke ayovela ke ebantwini. Hey bafowethu ke lokho ke into ke angeke aze ayikhohlwe. Waphinde wadlulisa ke amazwi okubonga kuyena ke uAlum Gubo oyingqolo ke endala mangabasala endimeni yomculo kaMaskandi, njengoba ke efike emphathela ke isipho ke bafowethu mangaba ke engena phana ke stage. Hey bafowethu, impela ke kwenzeke into yamehlo phana ke esukwini ke lezolo ngesikhathi ke uMayogathi ke engena phana ke, njengoba ke eqale wahaywa kwingane zakwethu ke kukhona ke imbongo ebelokhu nje emthuthile. Bafowethu, impela ke kube kuhle kodwa ke mangaba ke sibona laphana kumculo kaMaskandi ke abantu ke bemthanda ngale ndlela ke emangazayo. Kanti ke wengane zakwethu ke akhohliwe uyibona ke abalandeli belokhu ke bemsupporte njalo. Wathi cha, impela ke ngaba ke wenza iphutha mangaba engangababongi ke abalandeli ke abaloku beme naye, ngoba uthi cha, impela ke konke lokhu ke akutholile kungenxa yabo ke abalandeli. Bafowethu ke, impela ke niqhubeke nokumeseka kanjalo ke uMayogathi ke, nomuntu ke obonakala ke ezithobile futhi ke enomoya ke ophansi. Hayi bafowethu, impela ke thina ke Simbuso Sithi MTV sithi nje cha, impela ke sihle ngobonda idibane kuyona ivideo elandelayo.